olungafani nabantu bebalela imhlophe. Angithi uyangizwa? Ngikuzwa kahle. And ulimi esilikhulumayo futhi alifani mhlawumbe nabantu abaka-Israel, yabo abantu abaka-Juda, abantu ama-Hebrew, you know all zonke lezi ama-languages ne akufani. Okay, Khanyo. all right. Now ukhona ipart ethi we know, we understand ukuthi sidaliwe, but ubani lo sidalile? Lo sidalile ungabe umuntu, uyabonakala, Right. ukhona omaziyo, Okay. ukhona onjani, uyangizwa Khanyo? Uzwa kahle. Akekho ophuma ne-answer, but everybody lo osidalile umbiza ngokwe-language yakhe, umbiza futhi nangendlela yena understanda ngayo, aqonda ngayo ukuthi kahle kahle ungubani. Okay. Now ngiyafisa ukuyigcizela mangabe ngithi umdali, ingoba mina ngumuntu omnyama, ngikhuluma isiZulu, Yebo. noma ngingekho sho ukuthi kusayile isiZulu esasikhulunywa siqalwa uShaka noma but lokho engikwaziyo manje ukuthi ngikhuluma isiZulu umuntu hlukeneke ngoba nesizulu naso uthola ukuthi masunyuka uya ngapha ukukhulumeka ngenye indlela, uya understand i-accent and all of that, but okusalayo lokho engikuunderstandayo ukuthi isiZulu. So mangithi umdali akakaze angikuthathanga somewhere ukuthi yena uthi ngingumdali mina ngithini, understand, but ngikuthatha ngoba ngi-understand ukuthi the one who created me is the creator. Yes. So lo owadala mina ungumdali. Okay. Now ukhona igama elithi uMvelinqangi, Yebo. bathi ke abalichazayo owavela kuqala ngakabi khona lutho, yena owenza kube khona Utho, yeah. yayizwa lana. So enye yeyincazelo lo ukuthi the power that brought everything into existence, the creator of heaven and earth. Yes. You understand? Indlela abantu abakhuluma isiZulu abambiza ngayo. Ngizwa kahle. Nginewari ngoba ngiyangabona ku Facebook ngakhathazeka ukuthi mhlambe uma sengithi uMvelinqangi, it's as if usubiza omunye umuntu, it's as if ngidemonic, it's as if ngibhinca, it's as if ngithetha ngikhuluma namathongo ngilonhlobo, yabo lonhlobo enjalo esebenza engathi manje awusekho kulo line okholwa nokumdali na. Now iwari yami ke manje Khanyo isisekutheni kanti kusho ukuthi ukukholwa kanti lokwamanje kusho ukuthi sesulahla ulimi lwethu, Nkosi yami, sesulahla indlela esikhuluma ngayo. Sisho amagama athizeni, oh God, oh Jehovah. We understand zonke lezo zinto isiZulu na leso. Ngiyabona lento engisho. So yindaba uma yabo kwaba khona naleyo ngxoxo ngaze ngamtshela omunye umhlobo wami kanjalo lo wayikhuluma ngaleyo ngathi kusho wathi umuntu mekwathi nje Mvelinqangi ngivele ngivula amehlo. Now ngathi kusho ukuthi usaziwavula kakhulu ngoba mina ngisazosho ngithi uMvelinqangi, ngithi umdali wezulu nomhlaba umenzi wezinto zonke, ngisazosho, uyayizwa leyo. So it is my language. Yes. Yeah, understand. Nabanye bayasho ngelimi zabo, eNdiya bayasho ngesiNdiya sabo. Yabona amaSulumane Yes. Allah, yeah, abasho isithixo basho uNkulunkulu in language yabo. We understand. Maningi namanye amagama ungafica uqamatha ngazicabanga ukuthi enye ngokwe language yalabo bantu abayikhulumayo babiza uThixo. You understand? Abanye we understand. So zonke ngoba nakhona uThixo lokho kuthiwa yithixo kanjani, so nakhona noma ngambiza ngesithixo esakhe uyazi ukuthi ukhuluma ngoba nakhuluma ngento ebaziweyo uma isethi uThixo. You understand? So there's so much. Let us just embrace diversity and uniqueness yabantu. Ngizosho njalo namhlanje. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Ake understand ukuthi mina ngiwumZulu. Yazi ukuthi lento ilahleke ekutheni singakwazi ukukhuluma izinto because kuzobe ngathi mina awukho wena style awukho modern. Why fanele ube modern manje? Yabo I understand ukuthi uma uJesu uyesho ekhulunywa ngaye eBhayibhelini. Yes. Athi angizange ukuzoshintsha okwakushiwo obaba oAbraham but ngizogcwalisa. Manje umuntu bese ashaya Jesus holy kodwa ahambane nezinkulumo zika Jesu. Yile nto ngifike ngayiunderstand ukuthi kwenzeka kanjani. Amen. Uyabona ngifike Khanyo ngixoxe njengoba ngixoxa istory sami nje ngihlezi ngixoxe istory zami ekhaya.
Oh, khuluma mama. Umuntu mesekhuluma ngale. Yeah. Athi hayi, akukona but ngikusho mina. Yeah. Yikwenzeka kimi wena. Yangizithi Ngiyakuzwa. ngoba yena wezwa akuzwa at that time. Yes. Uphikisa mina owayiphila story sami ngento engayiphila and mina ngayi-interpreta kanjani. But uzothola ukuthi wena masuxoxa or omunye umuntu mesexoxa sekwenye into akuseyona le mina bengiyikhuluma. Mhlambe nanendlela bengiyikhulumelani kanjalo omunye umuntu akayi-understand. Sisize qamatha. Sisize mdalezwe nomhlaba menzi wezinto zonke. Si-understand ukuthi singobani. Nkosi yami. Khanyo kunalento le ngizama njalo ukulungiselela umuntu ukuthi lento yokuthi sikhulume inesikhathi. Yeah. Khanyo because ngimdala manje I've been quiet for quite some time. And leyo nto okuthula kwami ngiyazi ukuthi ngenzeni. And iyakudla. Ingilimazile khanyo because yonke into engangiyithula nayo ngangi-assume. Uyabona ngithi mina okusho ukuthi kuukuthi you know when the husband passed away I expected angithi wonke umuntu nama expectations emhlabeni sonke ngangi-expect ukuthi nje kusho ukuthi nje mina ngizoba right unabangani ngiyabazi futhi abangani bakade beclose again ngiyabazi abantu ade beclose kangithi nje yabo ngizoyithola isupport because it was difficult khanyo kwaba nomsindo kwabangwa in fact babe bangisa mina we understand because mina ezizinto ngangayi-understand ngingazazi ngangengisukeleke ngenze izinto abezenza because ngangayi-understand but zenzeka kumina ufuna ukukhuluma ngale ukuthi uma ngabe thina eseshonile umuntu bese sisukela sifuna into zakhe ngifuna ukugxila kakhulu kuyona namhlanje kufika lokho kimi nje ngiloko ngiqale ngikhuluma ngendaba yesintu nilonga nje ukuze understand ukuthi ubani so khanyo I understood myself then ukuthi I am the wife and ubaba ushonile akasekho emhlabeni. Yes. Now uma seshonile iqiniso lokuthi unezingane ezu8 and mina njengoba enangingenayo eyakhe then it means mina fanele ngenze sure ngoba ubezithanda ephila ngiyabaza omabazi ingane bonke and zonke lezi ngane ubaba ayikho bethi hayi so okwami njengoba ngikhona manje as a wife ngifanele ngenze njani yimina efanele sure ukuthi lezingane zihlangene ziyathandana ziyazana you understand nengihleli nazo create leyo bond so in my mind it was that it was wangishiya nokuba umama ngimncane so I needed abantu abazongigruma kanti kuzophuma eceleni omabazo ke babone ngazuthi angi exist ikhona moment ufika uthola ukuthi uya exista kumuntu wakho kodwa mengasekho awusa exist nakoyedwa umuntu nezingane lezi ezikwaziyo ukuthi ubuyiphethe kanjani asikwazi ukukhulumela because izingane so that moment khanyo yokuthi uthola ukuthi usuyalwiseka ngezinto ezakho noyikhulume nomyeni wakho and then awusakwazi ukuya phambili angiseze ukukhulumela ke kubona kuphela bengifuna ukuveza scenario yami ukuthi indaba inamhlanje iyanamhlanje isekuthenini can we just go back and reflect and be true to ourselves. Asingazifaki kuma positions esingekho kuwona. Ngizwa kahle. Uma ngabe wena udecidile ukuthi namhlanje I'm getting married to a man eneyingane or to a woman eneyingane then start there and negotiate or nixoxe noyi2 or nawe negotiate with yourself ukuthi how am I going to live nale ingane engingayizali. So you need to ukuthi uhlangane nabantu abazokwazi ukubasondelane nawe bakufundise to bond with ingane ungayizalanga because le ingane nje ungayizalanga zifike ezindala ikhuliswe ngenye indlela ngale and nangale ubhitha uma wazo so some of the things eziqiniso ngeke zize zikwazi ukuthi zifinyelele kuwena ngeke uzukwazi wena nazo zizobe siziba confused ingane and ziyazi zizalwa lo mama so lo mama mayitshela izinto uma wazo eyitshela into ehlukile nembi ngawe wena oshadiwe ongenayo ingane kuzoba inkinga yokuthi ingane understanding landele wena ngoba ziyamaza uma wazo and wena uzoba umuntu ekuthiwa uhlukanise umndeni uyakuzwa so kukhona izimo ezithi bantakwethu imindeni iyahlukana and imindeni ehlukanayo kubantu mangikhuluma ngabantu abawu2 abashadile kunama reasons are serious aze abafikisa ekuthenini abahlukana
So mina engizongena sekuhlukenwe ngingazi bekwenze njani angabukwa njengomuntu omubi ukuthi mina engikhiphe wena mina engilwe nawe mina ngenza ukuthi wena uhlukane nomyeni wakho kanti wena vele ufike sekwahlukana in fact kwayeseqaleni kwakungafanele kuze kuhlanganwe amen angazi noma mhlawumbe ngizozwakalani mase ngisho njalo because uma ngabe kwayeseqaleni enani kubophile kwakuvele kuyinto engekho nani kubophele izintweni ezithize then at the end of the day kuzofika isikhathi sokuthi kuhlukane uma lo esevulekile ingqondo wabona ukuthi cha le ndlela engihambayo akuyona because esikhathini esingisonke siyahamba endleleni singazi noma enasihamba right noma sinjani but masinabantu ne support system esharp siyakwazi ukusheshe sibone ukuthi le ndawo engihamba ayikho right yabo so ngifuna ukuthi like angithi ukuthi ngikhuluma nabantu abahlukene abaningi la kodwa ngicabanga ukuthi bonke bayahlangana ngikhuluma mina manje ngami ngumuntu onjengami ozofika ashade vele kade kukhona uma wakhona phambili or kade kukhona uma weingane or khona izingane ngifuna ukuthi kuwena kuleyo situation ongena kuyona make sure ukuthi ungena kuyona usudecidile kahle wakhuluma nenhliziyo yakho awungeneli ukuthi ubaba la ekhaya unemali awungeneli ukuthi ubaba la ekhaya unemizi emihle unezimoto you will be driving these ungenela ukuzokwakha umuzi so uma ngabe sebehlukene but akahlukene nezingane izingane azenza ngalutho izingane izingane ekufanele zithathu zijwayele ukuya kubabwazo nobabwazo uma ngabe eyakuzona kulungile yep akaye inganeni zakhe uma ngabe ufika uyalala lapha ekhaya akaye uyobona izingane zakhe khona lento thina kufanele sijwayele ngihlezi ngisho khanyo ukuthi uma ngabe ubaba wengane eseya enganeni noma ngabe ufika walala khona lapho uma yena edicidile khanyo ukuthi alale kulelo khaya alale noma okwakhe lokho ayikho into ayithathe kimi wahamba nayo wayoyisebenzisa manje mina fanele ngiunderstand ukuthi njengoba ngingena kulomshado izinto ezifana nalezi they are bound to happen so awungabe usukhala ukuthi usihambile ubani umdonsa ngemithi wena mangabe ukuthi ubelieve ekuthenini kunemithi esetshenziswayo for wena ukuthi ubaba wakho alokhu eya lapha yakuma weingane wena ke sebenzisa the opposite yes be strong with faith yakho because into ithi kunalento ekuthiwa ikama engiyohlezi njalo ngikhuluma ithi whatever that goes around comes around ngisho ngakusho ukuthi whatever comes around goes around whatever but ngifuna ukuthi leyo nto ukuthi lisondo liyajika bakithi but fanele lithi lijika ulingajika isikhathi eside wena usami kwiposition yokulokhu ukukhuluma uthi vele le muntu esifazane uyathakatha vele kade ngambona vele ukuthi no let go but wena akungaxolela asikuzexolela wena akathi njoba ungenile nje uyazi ukuthi wena ungena nobani ubani ozomsebenzisa la kule marriage because izinkinga ziningi usazokuthola inkinga izingane zingaku-accept usazokuthola inkinga izingane zingezi kuwena uzocela izinto ecele kubabwazo ubabwazo naye zama kwesisikhathi akakwazi unihlanganisa nobabili ukuthi ingane mhlawumbe iweek naye akafanele lenze njani uthi usezenzela ngale ekhoneni wena usuba happy engathi manje umuntu omubi manje uya understand abanye abazokufana nomyeni wami owayeth ingane mayizocela keni athi ukhona uma wakho lapha hamkhulume naye yena mayisho njani uyayizwa lona so wena mhlawumbe uzoba senkingeni ukuthi owakho uzonaka ngoba sekufika ingane yakhe bese kufika ingane yakhe nje ngiyazi khona lento bebaba banjani bese kufika ingane yakhe wena usa exist when in fact ayitho usa exist ubone ngathi awusa exist but iqiniso lithi indlela naye ahandlisha ngayo izinto akazifanele njani but wena ke awube ngabove when awuqale manje ebese uthatha iposition yokuthi la ngingena nomdali wezinto zonke umenzi wezinto zonke yabo nje bangithi ngiqale ngayicacisa le ndaba yamenzi ngoba ngifuna uunderstand ligama masulibiza ukuthi udalile so uma ngingena naye then it means whatever akudalile uma mina ngingekho right ngakho uyena ozongilekelela ukuthi alungise lesimo sesidalwa sakhe esirong esihamba solala lapha yana mangabe ena mina ngiphatheka kambi ngiyabuya sizoqhubeka amen so Sid more of you we need more of you hey God. Lord